encwadini Nkosi yami. Bengicela ukufundela uMshumayeli 3 verse 1. Thixo wami usilindile wakamasinga malungikhethe unyazilizulu amen. Usilindile wakamasinga eyintabeni zasenanda eMawudi. Njoba ngigoqile shamba ingcwele kosamakhosi phambi kobuso bakho. Bengicela shembe uhlalo olimini lwami Nkosi yami. Nkosi ngingadilikela abantu abadala. Shembe ngingayala abantu abadala Nkosi ngoba ngasibuso ngokoniwa. Bengicela shembe ngazwezulu uhlalo olimini lwami shembe ngcwele ngomntwana ngincane shembe. Sonkosi namhlanje Nkosi simemile entabeni zaseJudiya. Uba shembe ngicela sizobungaza lolu suku olukhulu kangaka lwentsha. Nkosi ngcwele bengicela nifundele incwadi. Konke kunesikhathi sakho. Konke kunesikhathi sakho. Yonke indaba inomzuzu wayo. Yonke indaba inomzuzu wayo Nkosi kubusise baba. Njoba size lapha entabeni zaseJudiya sifikile isikhathi. Osukwini namhlanje soba bazi ukukhulu bashembe. Nkosi ngcwele ngithe namuhla ngiyalova emsebenzini angikwazi ukuthi ngafike eJudiya. Shembe ngcwele Nkosi amakhosi uke esontweni mangaphosisi shembe ngagcina ngoJuly lapho emsebenzini ngangicelile. Kodwa shembe ungenzele kona ngizokhokha inkomo. Bashembe ngizokwazi umsebenzi. Shembe ngcwele kuthena ngenyanga edlule besibheke intabeni zasentabazwe umama bephuma beyenyango. Omama mabephuma beyenyango bayolinda imoto baphuma ngesikhathi okwaku 9:30. Saqala emgaqweni Nkosi ngcwele kwaze kwasha 11:30 lothi imoto ukufika. Sesisahle kanjalo yabe sifikile imoto yayidriver ubaba umgenge. Abavamise ukuhamba uhambo bayamazi baba umgenge uyathathe ebuhleni athatha onhlanze ebuhleni aphinda athathe nasemawodi athathe nasentuzuma naseNewlands. Senkosi simayiqhamuka imoto wabeke ubaba umgenge secela umama wamongizalayo wathi makasli bengicela ukuthi nisibekele intatho esokwazi ukuthi sibophe ngayo isidla ngemuva sithi like Osamakhosi okuthemba ngalokho umama eyothatha intambo kwaseqhamuka abafana abawu7. Shembe uNkulunkulu. Mangabe babazi shembe namuhla ngazi ngobabazana. Shembe uNkulunkulu vele ezulwini. Abantu abake bekhuluma Nkosi bephuma imbayi odubula ngemuva mina ngithi ubaba ngaphambili. Shembe ngicela kuthena kusenjalo Nkosi amakhosi mabe siyabafana abawu7 oyedwa wesemva kwami owayemfishale shembe ngcwele wathi ngiyabusanyakaza. Ngathi ngiyathandaza shembe ngcwele wathi ngithenga busanyakaza. Ngezwa amadolo evevezela. Okuthe omunye meya ngaphambili kantokhipha ukhiye we taxi driver. Okuthe mayikhipha ukhiye we taxi driver wesibaba omncane babudlamini wabese umbamba ukhiye kanti bazovele bemshaye. Bathe bemshaye babudlamini wabese uthatha ukhiye ewuphosela ubaba umgenge wawuthatha ukhiye wawuphosa ngaphansi etekisini wabese kuliwe ngalithi ubaba umgenge yadlula emhlabeni. Babudlamini Nkosi walo babudlamini hawu baba sebesihlukile isibaba bathi sokuhlakaza ikhanda athi sokuhlakaza ikhanda manje Shembe ngcwele
wakhona abakhokheli ile moto iphume ebuhlungu kwakhona nenhlanzi siswaka phakathi Shaba ingwele baphuma bathandaza basho Nkosi yethu simakade simphambi kwakho ngaguqa shembe ngathi kodwa Nkosi sazi ungilahle sazi ulahle omama bendaweni kude kangaka Shaba ingwele senjalo abafana bathi sifuna amafoni sifuna 10,000 Sizothatha kwa mama 10,000 ngoba basayozama basayodayisa phambili bazoyithatha phi imali enkulu kangaka Othese njalo Nkosi amakhosi othena besathatha amafoni bayaqoqa amafoni isikhwama samama umama usekhaya yolanda intambo isikhwama samama siphezulu kobasket ukudla basithatha isikhwama ifoni yami ngifihlile Thema Dlamini beqeda ukumshaya wathi siyabazi ngathi mina ngiyabazi bonke wathi silutho vusithanda ngibhekise phansi ngiyathandaza kuqili Ngithi Shaba ingwele sengathi usilahle Nkosi amakhosi Ngithela mameza ngathi awushanda ubaba ungamshayi baba wami wathi ushanda wena uzongisiza ngani Umemeza umfana oyedwa wathi ushanda wena uzongisiza ngani ngitshele uzongisiza ngani lo shembe wenu ethi lo shembe wenu Nkosi amakhosi uThoba Dlamini beqeda ukumshaya wabe sethi Zli njengamanje ngizobe ngathi ngiyawa phuthuma uye ekhaya mawufika ekhaya ngoba ifoni yakhe ufuka ufonela association Nkosi ingwele nenza njalo Nkosi amakhosi ngilosi yakho la isunga Shaba ingwele ngagijima mangifika ekhaya ngiyamemeza ngithi bhubutha ngolokamakhelwane la wiswa yimi ngavuza ngakusasa ekseni Mamemeza ngathi Bhuti phuthuma uthi yini Bhutamike wabe sephuma Bhutama usikhumbuzo wabe sephuma emaphezulu methuma phezulu yabuka phansi uthi abekwenzakala lezathi ngithi nababanjwe inkunzi Ngithi mina manje ngifona association manje mangifona ngithi hello babusima njani babusima sekwenzeka ukuthi nokuthi njengamanje bengicela ukuthi liphuthume noma nisithumele association Mayifika wafika ubaba ethuba uDumsane mayifika lo baba ufika uphaqa phansi wathi ngicela ngiyalophaqa ngicela ukushutha Siyasebenza ushembe manje Siyasebenza uNyathi wezulu Otheza ngalokho ushembe nasezulu abusiyayiveza ukuthi wena ushembe uNkulunkulu vele ezulwini Otheza ngalokho amakhosi wabe esememeza umama wathi kwenzakalani ngiyaqalela slip ifoni ngithi ifoni nayo ngifihlile Labantu babamba ngisho makoti ababefakiswa bathi sifuna amafoni bagiba bathidwa Otheza ngalokho Nkosi amakhosi beqeda ukushutha bathi ma hayi ngesiyelo thina siyakushembela siyakhona Bathe befika eNtabathwe uthi mama ufika wanikela ngo6 ayisele nawo ngoba imali ababe nayo yahamba yonke yayi around 4,000 something Othe senjalo ngavuka ngakusasa ngabe ngisaya emsebenzini mangifika lapha police station ngithi ngizovula icala bathe police station ukwazi ukuvula icala uhamba wedwa Mangifika ngibuyele ekhaya ngithi mama the police station ukwazi ukuvula icala ngoba ngihamba ngedwa kumele ngibuye bathe bebuye ngomsomlungu baqale police station wafona association wathi Nkosazane phuthumuze emgaqweni noma uthumela abazali bakho mele phezulu ku-stop street amafoni o5 atholakele usebenza shembe ushembe uNkulunkulu vele ezulwini uthe senjalo ngibuye emsebenzini ngikhuluma ngenyanga eyodwa inyanga ephuma kuyo ekaSeptember uthena ngibuye emsebenzini ngibuya ngabo 6:30 ngithe ngidlula endaweni ekuthiwa ise-Stop Street eMawudi ngathi ngidlula kudula abantu mangithi ngiyaqalaza kuthiwa hayibo lemoto engathi kasibambani ithi yabani lemoto mangithi ngiyaqalaza umfana wesibabili engisedlule emhlabeni wathi kwakuyimpela lo wayethi ushembe wenu uyongisiza ngani ushembe usesebenzile Nkosi amakhosi ngithi mangakubongi namhlanje angazi ngiyobonga ngikhuluma ngento engenyanga edlule wena ungakamboni ukuthi ushembe uNkulunkulu ngiyadabukela Nkosi amakhosi nawugcinanga lapho usisi wami last week obekade ephuma emzini wakhe
ungena ufike uNazaretha ngemuva usathi uhlehlise wawuhlehlisa uNazaretha wawushonisa eceleni uthi ngithe ngifika sezonqamela uthi ngithe ngifika emtshebheni mabengishiya phela kumele ngifike emtshebheni ngixhume ngithathe imoto ezemawodi uthi mangifika emtshebheni uthi ngikhipha u20 rand ngithi ngiyabonga inkosi nibusise uthi wabesezwizi ethi kuyasiza mfana kube incwadi efundekayo wayigqoka inhloko eqoso kwamakoti mhlawumbe kube wangagqoka nje awasho wayengaza athole ulift uthi mangithi ngiyehla sini uthi mangithi ngiyehla lesiwindi wathi mntanami uNkulunkulu kaShembe ngathi ngabusisa wena inkosi ibusise uthi waqala uzama uthi ngathi ngizomemeza bani uthi wavele komamathi wathi Shembe ungipho lift Shembe ngazizulu uvele izulu Shembe uNkulunkulu ufikela zinimbezi Shembe ungenzele kona Nkosi Shembe ngene ngicela ukukhumbula umndeni wakithi oNdlovu nakwamasinga usiphe ubumbano Shembe ngcwele bese Nkosi uyangikhumbula emsebenzini ungikhumbulele ukuthi ngibekezele Shembe ngcwele ukhumbule nobaba lapha khona ukhumbule nabakithi abalelo thulundo umhlaba Inkosi busembizweni Ngaza Nkosi uzana amaphoyisa
wafika Nkosi yamakhosi. Nkosi yamakhosi sengizokwehlela ngezansi. Ngiyacela uNkulunkulu engithi usikhumbule ngiyazilezulu isinto abayepheza. Iyahamba inkosazane Nkosi ayingaboni emehlweni baba. Isiya-25 uNkulunkulu engcwele. O-anti bayayala bathi unenhlanhla wena ongaboniyo umhlaba kanye nengcebo yawo. Bayingaboni lokho Nkosi ayibone ngathi o-anti bayasho ngoba lapho bebona bona. Vele Nkosi kuba ukuthi nesilwane umuzama ukusiza sibone ngathi wena usithele usawoti esilondeni. Le nkosazane yathi ihamba odokotela lokho Nkosi ukubona. Yayinenkosana eyifisa ukuyikhetha ngamandla ayo yonke. Isithi le nkosazane ngicela ukukhetha phela ngicela uvume. Isithi uma ukuthi ngempela uyafuna ukuthi ngikhethe awenze inhlahla awengenzela kanjena bengicela sacela ukuthi unginike amehlo ngibone. Khipha lawa amehlo ngibone mina. Isithi le nkosana kulungile-ke ngoba usho njalo-ke asambeni sekodokotela ngizobakhipha la mehlo ukuze ubone. Bahamba kuNkulunkulu amakhosi yamakhosi wamfaka amehlo uNkulunkulu engcwele lenkosana ifakwa odokotela inkosazane. Yaqeda Nkosi yangaba ngaphumelela ngiyajabulela ukubona umhlaba Nkosi. Yabona Nkosi yathi yabona ngisho la kudala khona yathi hawu nami ntambama ngizobe ngiyile kuningi kwasengingajabule. Isikhathi ukubonga lo inika amehlo uthi imiphindele odini yathi hawu kanti nje. Anika umuntu oseceleni kwakhe. Yathi hawu kanti nje. uNkulunkulu engcwele ngathi Nkosi ungasiza sindaba yephetha Nkosi singaboni Nkosi ongathandwa wena shembe baba sibone Nkosi ukuthanda kuwe uNkulunkulu ngicela ngikhumbule amathongo asekhaya umama asekhaya ubaba lalo futhi umhlaba wakhumbule ilapho ngona khona ngicela Nkosi ingithethele Nkosi bese nikuzwile amen. Ngibingelela uNkulunkulu wethu shembe ngcwele ngizilezulu nehamento lokuqala ngcwele. Igama lami nguWendiginya angizimhlophe thempeli ngaphansi kwamshumayela inkosi nomkhokheli uMagubane inkosi. Manazaretha mahle ngithanda ukusho ukuthi ushembe ngazilezulu uNkulunkulu. Bathi ngelinye ilanga ingane kamamncane wami egula iphethwe amehlo ayisuke ngokuthi yayixhophekile kahle kodwa amehlo agcine esebuhlungu. Baba semakhaya baze beza bezikhawini bazamela ukuthi bayedokotela kodwa amehlo abangcono. Kwathi kuyisabatha thina sathi umzimhlophe omncane sabathi esibusisweni sahamba thina samzimhlophe samshiya naye elungiselela ukuyesibusisweni. Sabuya esontweni wathena kaze esabatheni ingane lokho nje usiyishiyile kuseni amehlo avalekile oyi-2 kakade kodwa amehlo esavalekile angasaboni. Sathatha iNazaretha yethu sahlabela ehlabeleni 202 saqeda ukuthandaza sangakha amanzi ngeglasi ngawabusisa ngacela uNkulunkulu omuhle sokuhlala eNazaretha ubona owabusisayo. Amanzi sakahle ngayishila ingane emehlweni ayiphuzisa
amehlo engane avuleka semthani. Ngalokho sisushombe ngcwele ingazizwe lethu uNkulunkulu. Uthe ngolunye usuku umngani kabhuti wami olama mina wayegula. Sasitshela ukuthi mhlawumbe unamadimoni ngoba kuthiwa wayehayiza. Ngelinye ilanga uzohayiza nami ngikhona. Ngase-ke mina ngathatha amanzi abusiwe ngamthela ngawo ngimemeza ushembe ngicela ukuthi leli dimoni lelimphethe aliphume. Agcine sekhulumile ukuthi yena ngazi umkhulu usibanibani ufuna ukuyothwasa kanjani kanjani. Sase nami ngakhuluma-ke ngibona into siyakhuluma ngasho ukuthi usemncane sicela ukuthi-ke aqale aqede isikole. Hhayi sidlulele lapho kodwa futhi abantu bakhe abadala babehambisana nedimoni ngoba yena wayencane futhi wayengakwazi ukuhlukanisa ngoba ngabona ukuthi ihambisana nedimoni. Ngabona ukuthi kwathi ngelinye usuku sithandazo ekhaya umthandazo ulala nathi sesingasemaphethelweni nje uma wakhe emthumile ekhaya wangena sememeze ethi uyasha samshisa sacathi ngoba siyathandaza simshisa kanjani. Ngabona ukuthi ushuthi ungabe wena abantu abadala kodwa nedimoni nalo likhona. Sacabanga ukuthi somcela uma wakho ukuthi sihambe naye eGibsila somcelela kumshumela umkhwanazi ukuthi amthandazele. Hhayi umakhe vela kanankinga samcela sihamba naye eGibsila. So wahayiza sekuphuma ubaba-ke yena umntwana lo nganqindiza igama lakhe. Hhayi impela-ke simcela umshumayeli ukuthi amthandazela-ke. Hhayi sabuye lahamba iy'nsuku-ke uma wakhe wasitshela ukuthi ilahlekile ingane akayiboni ayengasemaphoyiseni. Hhayi ayingane ayitholakali uthi wazathola-ke ukuthi wayesejozini demo wazothwasa kanjani. Kodwa-ke sasesithandaza ukuthi sengathi kodwa ingagcina ibuyile nangempela-ke yabuya. Kodwa bengiyakhona ukuthi uma ngabe sithandaza emakhaya olala nathi novuka nathi singabathatha kancane ngoba banamandla uNkulunkulu usuke khona ekele nathi. Sengizohlala phansi kuthe nje sekuhamba iminyaka oma bethu sebazalile sikhona base bathola ukuthi isibongo lesabasibizayo sanqumala kusona isabo. Hhayi kwaba inkinga-ke ngoba sonke sesibiza sona omama nami ngibiza sona ngoba ubaba akangihlawulile. Hhayi lesibongo sirong ngesikhathaza ukuthi manje naso isibongo sirong lokhu siqhubeka. Hhayi-ke mina sengasengiwenza i-matric ngacabanga ukuthi angcono besamsiwe ngasazi ingcono ngikhuluma nobaba nomama ukuthi sihambise amafesi soshintsho sami noma ngahlawulile kodwa ngazi-ke ngoba phela lesi sirong sizibili sirong futhi saseke-ke ushembe ngosethi sahamba saya eNelsiwe sayobika kubaba uNyazi lwezulu ukuthi isibongo basibiza umama sirong. Wathi ubaba sihambe umfundisi uNtombela. Umfundisi uNtombela wayengekho sabuya ngakusasa wathi umfundisi uNtombela kumele kube khona umuntu asiphelezelayo asho ukuthi suka kubaba ngoba yena uzakwazi ukusiza. Kodwa siyathemba ukuthi ngoba sekunekhala emphefumulweni sizosolusola. Cela uNkulunkulu angikhumbule inkosi besebenza. Amen. Sandinda Simisa ngiyayikhetha inkosi yethu noma nasaphi. Thanda ukubingelela
ihambe njonke engcwele ngikhethe unyazi lwezulu. Ogoqile phambi kwenu uDimpho kaZungu phansi esikhaweni eMadlankala emnotheni ithempeli phansi kaMshumayeli. Ukhozo sanda kushiya emhlabeni umama umkhokheli uMamntambo ogane kwaKhoza. Namhlanje ubaba usiphile inkonzo yentsha ukuba ifakazi ngokukhulu obenziwa obaba mkhulu kithina siyabantwana bakhe. Nami ngizothanda ukufakaza ngokwenzeka empilweni yami neyabazali bami. Kwangakadluli ngisho ukuthini ubaba ememezelile eKhenani ukuba umhlangano okaMeyi uzoyehla uhambe uye eMpuzabangeni. Nangempela kwalungisa umzali wami naye walungisa intombi engizalayo uManzini. Yalungisa intombi engizalayo ngiyibona ukuthi inogqozi nofuqufuqu lokuba iyathanda ukuthi inkosi immeme. Nangempela inkosi yambeka kwaze kwafika ukuba size sihambe Nkosi yamakhosi-ke uma unokuthi omunye uzogibela le moto omunye egibele le moto. Khona uma kwenzeka okuthile kuyosala oyedwa omunye kube ukuthi-ke inkosi ayivumanga ngayo. Hayi nangempela ngihambe nogogo wasemzini ekhaya kobaba ngihambe naye sihambe sifike sihlale sihambe ngoLwesihlanu umaye wayezosilandela ngeSabatha. Hayi futhi bephume-ke sebayaphuma into enkulu uNkulunkulu wayenza kwakuwumnotho wodwa kuleyo moto ababeyigibelile. Awushembe umkhulu baba, ngiyabonga into owangenzela yona ngimncane ngimngaka. Ngicela nami Nkosi ukuba ngikubone ubukhulu bakho Nkosi yamakhosi, ngihlale ngiyisibuko sakho ukuthi uma uyibuka kumina Nkosi ujabule njalo. Ngicela Nkosi ukubonga ngisela imlomo engingakubonga ngayo. Awuyaphuma intombi engizalayo yayogibela. Hayi isileke inobusa phakathi. Ithanda ukuthi ngakhaza nje iphumule imithwalo. Inobusa. Hayi imithwalo kayisihambile nami eminye kuyi. Hayi begibele Nkosi yamakhosi le moto bengaqedi ngisho ukuqeda ukudlula Nkosi yamakhosi lapho esihlala khona esikhawini. Hawu yasibathatha Nkosi yamakhosi imoto ibaginqa Shembe ngezizulu. Ngokuba khona kwakho Shembe wena uyanqaba nathi Nkosi yamakhosi. Ngisho ngabe kuthiwa ayihlelile kangakanani kodwa wena uyanqaba nathi. Awu Nkosi yamakhosi le moto impela iyavela ngisho kuma-TV Nkosi yamakhosi. Indlela kwakuyiyona akukho ukuthi wonke umuntu namanje usayibuza ukuthi baphuma kanjani. Kodwa ngawe baba ukhona njalo washo ukuthi masikubizi usabela uyoba khona njalo. Siyazidinga
uphama wami. Lo oguqile amahle. Lo oguqile amahle wakabiyela eshowe evuma ngisonta ekhaya elihle thempeni. Phansi kwamkhokheli makhaba nomshumayeli umhlongo. Ngizosukuma nokubonga uNkulunkulu ashembe sangigcinile waze washaya insuku zanamhlanje nyamsahlangene nomphefumulo. Ngizobonga nyasilezulu umemo. Ngiyabonga Nkosi Yesu nomhlaba umema wakho. Bengathembi Nkosi yamakhosi ukuthi nami ngizophumelela. Ngoba shembe imali bingekho ngomsa wakho nyasilezulu ngasho ngenhliziyo ngathi ngiyahamba. Nangempela Nkosi yamakhosi ngiyabona sengihamba. Ngizobonga Nkosi Yesu nomhlaba olunye usuku layela ngenzekela. Wathi nyasilezulu ngoMarch nge-23 Nkosi Yesu nomhlaba uzofika eThafeni thempeni. Shembe ngangibhala esikoleni kepha ngangaya ngafika kwathiwa sibhale emini. Ngabona ukuthi mengizohlala la ushembe ngiyimboni. Ngavele ngahamba ngawobika ngathi ngicela ukuhamba ngiyaphuthuma. Nangempela ngahamba. Kwakhona ukuhamba kwami shembe imali ngangenayo kodwa ngathi awuthi ngiayine. Ngayina shembe nyasilezulu ayineni kwami ngalala. Ngathi mengivuka ekuseni ngavuka ngathi shembe ngizohamba ngoba ngiyathanda. Kwathi kusenjalo ngathi awuthi ngivula ifoni. Uma ngiyivula ifoni ngingene kwaThaphu ngibingeleni malume. Ngo-3 ekuseni kwasho ukuthi vele usuke emsebenzini. Ngambikela ngathi malume ngiye eThafeni. Ngingakasho ukuthi imali anginayo. Wathi manje ufuna imali nipho. Ngathi mina yebo malume ngisacela ngiphi imali ngangisaba. Wafaka nyasilezulu malume imali ngena kuyidalula wayifaka. Ngagibela Nkosi Yesu nomhlaba ngahamba nyasilezulu ngakubona ubuhle bakho basezulwini. Shembe ngiyabonga Nkosi Yesu nomhlaba ukuthi ungigcine ngisemncane nyasilezulu umntwana. Shembe ngicela ukufunda Nkosi yamakhosi. Ngicela ungikhumbule shembe nomndeni wami shembe kabiyela Nkosi yamakhosi usikhumbule wonke nyasilezulu umndeni wami. Nkosi busiseni ikuzwile. Lokho ucela uthembele idlawa umthetho anelisithe phela kumshonelo umjado nomfundisi omjado. Phinda ngikhethe Nkosi yasebuhlungu. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi ukungima ungimele emzini wasejodini. Cela Nkosi ungiphe elilodwa ngokwabadela ngingaba nomsebenzi wakho nami. Ngikhumbula indaba usisi wami ethole umntwana. Mayiphume esibhedlela uphume nencwadi yokuthi umntwana fanele yohlinzwa emphimbo. Meyohlinza emphimbo efikisa incwadi umama kangavuma ukuthi incwadi isayine wabikela ugogo. Ugogo wayesebika kuNkosi uThixo ephethe uvaselini. Mayifika wabusisa uvaselini. Ingane yabelesela ngalo vaselina ukuba yidle lo vaselina kwaze kwaphela lokho okwakusemphimbo okwasesekdalela ukuthi kuthiwa kayohlinzwa. uJehova emkhulu esibonakalisa ubukhulu bakhe phakathi komndeni. Ngiphinde ngikhumbule indaba ushembe ngipha ukuphila. Kwathi ngikhathazekile kusekhaya kade ngikhala emzini waseMisiwe. Ngikhala ngokugcwele ngangakwazi mase ngithi shembe
ngiphe ukuphila. Yadlala lento engathi idlala njenge-TV. Wangena ubaba umqala endlini le engangidlule khona. Ezongipha ukuphila. Uma efika la endlini la engihleli khona wathatha into engiyibonanga. Uma ethatha lento wayesethi nabo shembe saqeda lokhu kuzophila. Kwathi ngivuka lapho ngabona ukhokho wami esengikhombisa shuthi ukuthi yini lena engiphethe. Ngathi mengisula inyembezi kwaqathala iy'lulu ebusweni okuyizona ezayikade zenza ubuso buvuvukale. Ushembe sefikile ezongipha ukuphila engangiyicebile. Nkosi busise ngizile. Isabelo sekhulu ngisho mina 14. Wangedala nkulunkulu ketete ongose yamakose wangebe kakule leonze mongo okongethanda Suba ngikhethe kusafunda Nazareth. Lo omphambi kwenu asanda kaGumede osonda okhonza kulona leli banga labaJudiya. Usukuma nokuzobonga inkosi yaphezulu. Cela uNkulunkulu asheme. Ukuthi kukhona ukuzokhuluma uNkulunkulu asheme. Ngiyela ngoNkosi yamakhosi ngabukuthanda kwami kube ukuthanda kwakho ngiyezulu. Ngizobonga Nkosi yamakhosi ubukhulu bakho nokusebenza kwakho Nkosi yamakhosi. Lo mntwana mphambi kwenu. Sunganisi. Chibele shelo kodwa zozethu. Ngizamthatha kamayilisa. Kanda nasteri. Ngizobonga ngiyazulu lo mntwana wasebhukhela udokotela eThekwini. Thona unamanzi ekhanda. Kanti kuzoqondana nokuthi kuzoba nomhlangano la eJudiya kwakusakhona ubaba uThimo nenkosazana. Wasuka umama ekhaya ngoba ugogo wasebona ukuthi mntanami engathi ngaphezu kwakho uma eselala esevale ngawo amabele wathi mama ngizokwenza. Lo gogo lo engangimcelele lo wayephatha amadolo engangimcelele ngo-2015 kuye nabasho. Lo gogo lo wathi mangisuka la eJudiya ngekhaya ugogo wayeseluleme kodwa-ke washiya ngo-2019 ekhaya. Njengamanje ekhaya-ke akasekho umuntu omdala. Lenkosazana emphambi kwenu wathi umawaye esazoyinikelela la kubaba uThimo lenkosazana. Wacela konke kwathi sekufika usuku lokuthi inkosazana ihambe iyaThekwini ngoba yayisibhukhele. Wathi mase kufika kwathi wena lamanzi ade siwabona ekhanda lale nkosazana wasekho. Mina Nazaretha mhlambe ngihlezi ngifunga ngayo khona konke lapho engihamba khona mhlambe ngihlezi ngithi mina nginowami mhlambe ngiyazwezulu. Ngiyacela mhlambe ngiyazwezulu ukuthi singabantwana siyintsha yaseNazaretha sicela Nkosi yamakhosi ukuthi usikhumbule Nkosi yamakhosi. Ngicela nami Nkosi yamakhosi ukuthi kukhona konke mhlambe ngiyazwezulu ngicela ukuthi uhlale nami Nkosi yamakhosi njengoba Nkosi yamakhosi esoqala ivivinyo kwathi uzokugcina. uNkulunkulu ashamba ukuthi masikhumbule ukukhumbulele nomndeni wami Nkosi yamakhosi noma wami Nkosi yamakhosi osebenzayo ukuthi ngelinye ilanga umsebenzi wakhe lo awusebenzayo kungaphezu kwalo awusebenzayo bese Nkosi yamakhosi ngoba sesoqala izivinyo zokugcina. Cela uNkulunkulu ashamba ukuthi mawuhlale nathi singabantwana bakho into abayepheza yonke ezoqala ukubhala nge-23 za-October ngoba Nkosi yamakhosi ngiphunyukile nami bekade kuthona sisekhempini ngaphunyuka ngathi ngicela nami ukuyocela Nkosi yamakhosi isibusiso sokugcina ngoba kade ngagcina ukuze esontweni ngaphinde umatric ngiphinde kwesibili ngiyacela uNkulunkulu ashamba ukuthi mayibonakalise kimi bese Nkosi yamakhosi ukhumbula nokhokho bethu abasekhaya Nkosi yamakhosi bese uNkulunkulu ashamba ukukhumbula nobaba wami Nkosi yamakhosi wangishiya ngithatha
ngisasemncane ngisanathunga uNkulunkulu kaShembe bese Nkosi yamakhosi uziphi kuphela sonke emndenini wangekhaya usiphi ukubumbana kukhona konke kuze kube ngiyacela Nkosi ukuthi singohlale nami ukuthi ngikhethe Nkosi esiphambili zokade. Amen. Baba ngikulo hambo lokhu uqele phambi kwenu amahlezulu ngaphansi komshumela udlula umkhokheli mamhlongozulu ensimini thempelini emanzimilini. Baba Nkosi ngizobonga wangenzela okukhulu kimi. Kwathi umama ebheke endlangezo ku-N2 Nkosi Baba June 2024. Nkosi Baba ehlele impilo yakhe ehamba ngemoto Nkosi wangenwa imoto ngemuva bayi-car accident. Umama wamemeza athi Shembe Nyazwezulu usungangishiyi. Kwathi uma kunjalo imoto yeqa umgwaqo ngale ngoba wena Shembe ufuna lutho wayibamba zonke imoto ebheke empangweni. Kwathi uma kunjalo Nkosi umama ubukhazikhazi bakho Nkosi waphuma engalimalanga ndawo engenamnyucu umama. Wathi uma kunjalo Nkosi laqhamuka ipharamedic lomlungu lathi mama no bruises no scar no BP mama uqhubeke njalo ukhonze loNkulunkulu wakho. Nkosi Baba nami kunzima esikoleni ngizocela Nkosi ukuthi uzube nami cela ukuthi inqondo yami uzuyiphi ukuhlakanipha Nkosi ingahlaniphele komhlaba Nkosi kodwa Nkosi ihlaniphele kwey'fundo. Cela Nkosi ungiphi ukufunda ungiphi uthando ley'ncwadi Nkosi ngibusise nikusile. Inkosi yehla
ungakukhubi. Nkosi busiseni kuzwini. Ngikhethe inkosi enkulu yasehleni banaZaretha ubaba uNosilezo. Bantwana basezulwini ngiyocela ukudlula ehlabeleni sesithupha 6 evesini lesithathu. Masango basezulwini siyabonga ithuba singabantwana sibancane esinikiwe ukuba sikhulume sifakaze esikuzwile nesikubonile ngoshembe basehleni bamaNazaretha. Amen. MaNazaretha lokhu kepha mbonyo inkosazane yakwaVilakazi Sibongo endabeni zasokuba igama abathi abazali noNomakhwezi. Ngiyacela-ke Nkosi yomusa nesethembiso sengifikile kulo muzi wakho. Ngiyacela ke Shembe ungikhumbule ungibheke ngithande. Ithempeli engiqhamuka kulo seyinkazi Mlweli Mshumayeli Biyela, umvangeli uMkhize, kumfundisi uShabamba, umkhokheli ongasekho uMashanda. Ngizozibongela lapho ngelihle, ngizozibongela ngiyazilwezulu ngingumntwana ngimncane. Sithi ihlalelelo masango okuphakama singene sizahlulekele nathi kanye njengabanye. Siyabonga Nkosi yamakhosi ithuba lokusipha ukuba sikhulume sifakaze ngoshembe ngesibonile nesikuzwile. Ngizozibongela Nkosi yamakhosi enyazilwezulu uShembe maNazaretha mina usengisize kakhulu empilweni yami. Ngeke ngithi mangicabanga usizi lwami ngifikele ngizinyembezi. maNazaretha uShembe wangikhumbula wangithanda. Wangifundisa isikhungweni esiphakeme esasongoya. Kwathi sengiqedile ukufunda ngonyaka ka-2016 ngingasoli isikhala sokufunda ngonyaka ka-2017. Ngelinye ilanga unyaka wasuzophela. Ngabona ubaba ngaleso sikhathi wayesasebenza eqala kabusha lapha eUjebe. Ngabona inkosi yamaNazaretha ungiyazilwezulu ebusuku ngilele. Ngayibona lingena ngamasango alapha yasahlala khona. Ngalibona lingathi lihamba ngemoto yalemnyama. Kungathi ngiyonikela ngangiphethe 20. Uma ngiyonikela kuyona inkosi yamakhosi ngangiyocela isikhala sokufunda. Yayisithi inkosi yamaNazaretha kulungile mntanami mina nawe sizobonana kule ndawo ngo-4. Ngaphapha ngakhumbula maNazaretha ukuthi kombe isikhathi sa-4 isikhathi lapha ekhaya uShembe kasibeka kuba sicele iguqo ngakho sibonga nesibongayo. Ngathandaza maNazaretha akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani ngayithola i-offer yokufunda. Amen. Kwathi sengifundile ngathola ama-offer amabili okufunda eDUT nokufunda lapha ecampusini yaseBay.
ngathatha eyalapha eBay ngafunda amaNazaretha unyaka wodwa kwahamba kahle nje ngaphasa ngaphumelela ngaba right. Kwathi ngonyaka olandelayo ka2019 ngawela ngeza ngapha emain campus eDlangezwa. Ngafika ngafunda amaNazaretha okunye ngase ngikufunda kwakuyinto engase ngifundile verse. Kodwa ngathi uma ngifika amaNazaretha ngaba isidongo sokugcina ncinci mhlawumbe mayishaya ulayini ngangisekugcineni into. Kwathi amaNazaretha ngangazi nami ukuthi lento yenziwa yini ngangishela ukuthi kunganaki. Esikoleni ke ngisafunda e-high school ngangenza izifundo zaka science. Kodwa ngathi sengifika esikhungweni esiphakeme ngase ngenza izifundo zaka commerce. Safunda amaNazaretha unyaka wokuqala ngaphasa ukuphase kanye okunye kwasala. Saphinda unyaka wesibili ka2020 lapho kwasekuqala khona iCovid. Ngafunda amaNazaretha lapho engazibona khona ukuthi khona inkinga enginayo kodwa ngangaboni ukuthi inkinga yini. Ngaleso sikhathi amaNazaretha kwakusekunyaka weCovid sekuthiwa kasifunde online. Kukhona isifundo engangisenza kwakuthiwa i-business management. Yayingenzima ukuthi yayinamanothi amaningi. Ngangithi njalo amaNazaretha kumele ngisale online kuvele kube nenkinga ye-network kodwa nje ngicine ngasibhalanga. Uma sizobhala amaNazaretha kube khona amamaki aphumayo kuqala ekuthiwa uDP ozokwenza ukuthi wena ukwazi uqualify ukuthi ukwazi ukubhala ivivinyo. Ngathi amaNazaretha ngaleso sikhathi imithetho yayingakaqini kakhulu esikoleni kodwa engikhumbulayo ukuthi yaze yaphela isemester yosibili ngingaze ngibhale ngisho into eyodwa noma itest noma ngabe yini eyodwa ngangena no-DP 0. Kwaqhubeka kodwa kusenjalo ngafeyila kwaba unyaka wami wesibili. Kwathi ngo-2021 kwacathuleleka kwezinye ngangasazi nami kahle kahle ukuthi ngiyenza unyaka wesingaka kwasekuxubene ngithi nje wesithathu kanti khona izifundo zokuqala nezesibili sekuxubene nami ngingasazi ukuthi kwenze njani. Kodwa Nkosi ngangimile njalo ngangithi uma ngithandaza ngithi Shembe noma ngabe izono zami noma ngabe ezabazali bami cela wena Shembe ongcwele ungikhumbule. Ngafunda amaNazaretha kwa-2019 kwaba u-2020 kwaba u-21 okumele ngabe ngenza unyaka wokugcina. Kodwa kwaba ukuthi angenzi unyaka wokugcina. Kwathi ngo-2022 lapho ifilimu eyadlala khona amaNazaretha ngomnyaka ka-2022 ngaphinda iy'fundo zonyaka wesithathu zonke. Ngathi mase ngizenza ngo-2022 ngayifeyila zonke zo-8 ngangaphasa ngisho isisodwa. Ngangazi amaNazaretha ukuthi kwenzakalani. Kwesinye isikhathi ngangithi mangicabanga ngiyitshela ukuthi nasekhanda ngiyasangana kuthi noma ilecture abalifundisa mhlawumbe noma makufundisa ema-university kukhulunywa ngesilisi ngingazi konje nanokuthi because konje uchaza ukuthini ngesizulu. Ngidideka ngingazi Shembe ukuthi kwenzenjani ngisaba nami nokusho ekhaya ngoba kwesinye isikhathi uma usho kuvele kube ngathi mhlawumbe wena uyadlala esikoleni khona izinto ozenzayo ibheke eceleni awufundi. Ngaphinda ngonyaka wathi 2019 2020 21 2022 ngafela wonke amamojuli. Ngabuya ngonyaka ka-2023 sekunyaka wami wesi-5 ngisenza ezinye izifundo zonyaka ka-level 2 kodwa sengenza unyaka wesi-5. Kwathi ngonyaka ka-2023 wena Jehova wasikhumbula wasivakashela esikhungweni esikhulu salapha Ongoye eDlangezwa. Sathi manje Jehova ngicela uma usufika lapha kulawo amagceke asongoye uzobona itshe lethu elihle salenzela wena Jehova. Wathi uma ufika lapha ngikhumbula kahle amaNazaretha ebusuku sathi siphila kuyisabatha kumhla ka-14 ngakusasa unyazi wezulu luzofika ngomhla ka-15 ngangilokho engikhansandaza ngithi Shembe ngikhumbule nami njengabanye ngiqeda isikole. Wakuthi amaNazaretha mangihlangana nomuntu mhlawumbe engangifunda naye kudala engibuza ukuthi hawu usuwenza ini manje weza i-masters yini kanti cha amaNazaretha ngisho i-degree engakayiqedi. Ngafunda kwangu-2023 kwathi uJehova efikile ngakusasa ngomhla ka-15 September. Wayithi mayisefikile semile kulelatshe amaNazaretha akasipha lona uShembe ongcwele. Wathi bantwana basongoye konke nikufunayo nizokuthola lapha. Uthi thina boShembe kasigudli iguma yonke into eyifunayo thina sisabela manje sikuphe. Uthi noma ngabe ilupho size nidingayo kodwa manize lana thina boShembe siyoniphendula. Sahlala nalelo themba Nkosi yamakhosi bathi abanye abafowethu babethi Nkosi sicela ukuphasa. Waphendula wathi hayi mina ngifuna ngiphumelele ngimfisela into enhle. Sahlala nalelo themba amaNazaretha kwashaya kwathi kudlula lelo viki kwabe iqala ivivinyo. Khumbula amaNazaretha ukuthi esinye isifundo lesengishoyo kwakuyi-business management. Ngathi mangiyibhala futhi yayisangihlasele lento eyihlasele. Ngathi mangiyibhala sengibhala sasibhalela kuyivenue yaseChapel ngangingazi nanokuthi ngibhalani. Sathi masiqeda sesifuye
sesiqala sesiqedile ukubhala zikhuluma ingane kwaThapha egruphini zithi siyabonga sibani bani osifakela iphepha. Ngibuza ngithi iphepha lini? Mangithi ngiyabonga abaNazaretha iphepha kade sibhala yilo lele kade lifakwe lapha egruphini ngangilibonanga. Ngabona ukuthi awushuthi shambe sekuphelile ngami. Ngathandaza abaNazaretha ngoba wayishilo unyazi lwezulu ukuthi konke sifunayo sokuthola lapha ya. Ngathandaza abaNazaretha ngathandaza kwase kuphume impumela abaNazaretha ngasipasa leso sifundo. Wathi zonke izifundo engangizenza ngakuleyo semester unyazi lwezulu ngasipasa. Wathi ngonyaka odlule ngonyaka ka24 nakhona ngangaqeda ukufunda abaNazaretha mina idegree ngifunda u6 years esikhundleni seminyaka emithathu. Kwathi unyaka uqala ngase ngilogula abaNazaretha ngangithi mangisethempelini ngifike lesililo ngikhale. Uma ngingagulanga ngoLesihlanu ngene iSabatha ngangigula ngoLesabatha. Kwakungalenzeki iphutha mangagulanga ngoLesihlanu ngizogula ngeSabatha mangigule ngeSabatha ngoLesihlanu ngisagula. Yengenza abaNazaretha lento ukuthi manjalo uma sisethempelini uma ke kwaqala kafuna ngithandaze ngiyizwekele ukuthi nantsoko siyaqala. Ngase ngahamba abaNazaretha ngamtshela ubaba ngathi baba nginenkinga kanje ubaba ongizalayo wathi ongenani okungcono uhamba uyotshela umshumayeli ukuthi unenkinga nje uma seqala ufunda umthandazo ungabusangena ethempelini uhlale ngaphandle uzokungena uma sekuphelile. Ngase ngiphila abaNazaretha lo mpilo uma kwaqala ufunda umthandazo ngiphumele ngaphandle ngizoze ngene uma sekuqedile. Kanti abaNazaretha kuzothi ngelinye ilanga ngithandaza nakhona ngamile ngithi shambe ngivazela ukuthi yini lento engihlalisa isikhathi eside kangaka esikhungweni. Ngathi abaNazaretha ngelinye ilanga ngilele ngabona ingane engangayazi noma uyomfana noma intombazane encane engcolile. Ithi le ngane kangisize ingcolile ijuza ngamafinyila. Ngingazi mina ngayikhomba komunye umuzi nje wangasekhaya ngathi mina ngikwazi hamba kimi lapha kukini. Ngangazi abaNazaretha ukuthi lento ichaza ukuthini. Waphinda futhi ngomunye ubusuku ngilele ngabona umalume wami ongasekho. Igama lekhaya bembize ngalo bake bethu Vivi. Wathi Vivi uyaphila ngathi mina malume ngiyaphila. Wathi awungitshela ukuthi manje usufunda ugrade 1 ngithi mina malume ngangisafunde high school isengifunda manje emfundweni ephakeme. Wathi kunjalo ngathi mina yebo. Wayesesethi ke liphi iwele lakho ngathi mina iwele malume nganginalo. Wathi yebo unewele. Ngathi mina nginalo kodwa ngike ngizwe ukuthi khona ingane kamama engazikuthola ukuphila emhlabeni. Wathi yebo ngisho yona. Wathi uyazi yini ukuthi ngoba ufunda naye afuna ukufunda. Wathi uyazi yini ukuthi yonke into yenzayo naye iyafuna ukuyenza. Ngenkathi uyenza naye iyafuna ukuyenza. Ngase sengithi phoma namalume ngithi njalo wathi bengitshela nje ukuthi yonke into yenzayo naye iyafuna ukuyenza. Uma ufuna ukuya esontweni naye iyafuna ukuya esontweni. Uma ufunda naye iyafuna ukufunda. Ngase ngigcwaliseka abaNazaretha ukuthi ingakho ngihlala isikhathi eside kangaka. Ngase sengibike ekhaya kwagcina yavela ke le ngane ukuthi khona udadewethu ongaziphila emhlabeni. Wayesevelile sahlanganisa imali nobaba ngaleso sikhathi kasebenzi. Sahlanganisa imali sokuthi sishweleze kudadewethu ukuthi kwenzeke iphutha samkhohlwa. Kanti ubaba ekhuleni kwethu wamqamba igama kodwa wasemshiya lapha angabe saqhubeka emenzele lutho omdala kunami. Sase siyaxolisa ke sengilazi negama lakhe ukuthi uSiphiwe. Kwakuthi mina abaNazaretha njalo mangiyobhala ngangizamula ngigule ngangenzeki ngibhale ngize ngiqede engaze ngibe nenkinga. Kodwa ngathi ngalelo langa sengimazi ukuthi kukhona udadewethu ongihluphayo. Ngase ngithi mangibhala noma mangibhala ivivinyo bese ngiyizwa lento iyaqala bese ngiyamtshela ngithi sisi sengiyaqala manje sengiyabhala ngicela ume kancane indaba yami nawe seyixoxa mase ngifike endlini ngisafuna ukubhala manje. Kwakuthi abaNazaretha mase ngishilo kanjalo bese ngiyaphila ngibhale. Ngaqala nami ngazibona ngaba umuntu abaNazaretha nami ngaphasa njengezinye ingane. Mina bese ngithi mangiphasa ngiphase ngo50. Uma kwenzekile ngaphasa kakhulu 55 kuyaphezulu. Kodwa ngathi sengimazi usisi kuyo yonke into engangiyenza mangimcela ngaqala ngaphasa nami ngaphola 60 ngathola 70. Ngaleso sikhathi abaNazaretha umfundaze kamsenawo. Wathi kusenjalo ngase ngiyathandaza ngathi njalo mangithandaza ngithi ngiyacela sisi ukuthi ungiphe umfundaze ngoba anginawo ukuze ngizokwazi ukulungisela izinto zakho odinga ukuthi ngikusize ngazo. Wathi abaNazaretha kusekunjalo lokho ngihamba ngalomthandazo kwadlula isikhathi kwaphuma enye ibhasari ngangi-applyele nje ngingenalo ithemba lokhu kuzongithatha ngoba sengineminyaka eminingi ngifunda ngaphasi. Ngayi-applyela le bhasari ngaze ngakhohlwa ithi manje ngibuza ubaba ukuthi ihamba kanjani ngithi mina hayi baba shuthi ngeke ngize ngiyithole. Wathi kuvalwa iy'kole abaNazaretha ngangithi mangithandaza ngithi shamba ngicela ukuphasa ngicela ungangenza ukuthi ngithole i-exam noma i-special sengifuna ukuqeda lapha. Kwakuthi abaNazaretha kwathi-ke sengazi ukuthi khona usisi sasesenza umsebenzi ekhaya saxolisa kuye sasheleza ukuthi siyaxolisa ukuthi senze iphutha samkhohlwa udadewethu.
ngiyamisa. Uma ngithi ngiyaqhamuka singena ngasesangweni labakhokheli ngibona o-anti abadala balapha ekhaya o-anti Mathabo. Bese ethi u-anti mina ubaba ufuna ukukhuluma nawe ngixabeke ukuthi hayibo ubaba ufuna ukukhuluma nami kanjani. Bese u-anti enginikeza ifoni ubhopho ethi ngikhuluma. Ngithi base ngiyakhuluma ngithi hello ngivele ngizwe kuManazaretha ukuthi unyazi wezulwini. Ngafela ngashawa uvalo ngangazi ukuthi ngithini ngithi ngiyakhuluma ngivele ngazi. Ngathi base ngikhuluma yathi inkosi indaba ufuna ukukhuluma nami sibonana noma uzokhuluma la efonini. Ngathi mina nkosi amakhosi ngizokhuluma la. Ngase ngiyilanda Manazaretha indaba ngalanda ukukhupha kwami nokufela kwami ngathi inkosi ngiyacela. Yathi inkosi Manazaretha hawu kwaze kwabuhlungu lokho ngithi mangikhuluma ithi awu yazi yabuhlungu lento yenza udadewenu. Yathi mayiqedile yathi kusukela namhlanje thina boshembe solungisa udaba lwakho. Ngakusasa Manazaretha kwakuzophuma ama-results esikoleni. Athi mayiphuma Manazaretha ama-results ngathola ukuthi ngiphasile. Wathi kudlula ngalanga ngakusasa mangithi ngiya-check ku-system ye-ITS ibhasari sengiyitholile yanginikeza ngisho imali yokudla emalini engaphezulu kwa-10,000. Ngizawubonga ngenyazi lezulu ngoba ukube lelatshe lasembonweni lingekho Shembe baningi engabe namanje abakaqedi ukufunda ngoba wena wasithembisa wathi Shembe konke sicela kulelatshe lasembonweni Shembe yokusipha lona. Siyacela-ke Nkosi amakhosi usiphe ukuhamba kuhle sabantwana. Khumbula Nkosi amakhosi umama ungasekho emhlabeni. Khumbule nomama nobaba Shembe bapha abantwana. Usikhumbule-ke Shembe yonke imindeni yakithi engenzele okuhle engikhanyiselayo uyikhumbule lapho ekhona ikhiphe esigodini sosizi. Nkosi ususele ebusweni. esizakele ethempeli ngaphansi kaMshumayeli uMpungose nomkhokheli Mazikhali Ngene. Amen. Ngiphama nokubonga ukuthi uShembe usangigcinile mina nomndeni wami kwaze washala lesikhathi inyama isahlane nomphefumulo. Ngizocela ukuthi uShembe angipha amazwi ngoba ngikuqile eManazaretha lapha angazi ngizothini kodwa ngikuqile Nkosi. Thiwa ngelinye ilanga omama babe-14 benza isifungo sabo sika-14 esontweni. Bathi bephakathi nawo 14 wabo bezwa ukhompenqonqoza emnyango base bebuza ukuthi ubani loyo. Kuthiwa sesinomuntu eyinqonqoza imini uTata uMtawula. Base bemvulela lo baba wayesengena esehlala eduze komnyango wayesethi bomama ba-14 ngicela ukungishayela ihlombe nje kuphela ikhona enguzele lapha. Kuthiwa bavuma labo mama ba-14 washaya ihlombe lo baba. Kuthiwa kwathi emva kwesikhathi esincane kwase kunephunga endlini abangaliqondi ngoba lo baba wayengcolile enephunga awayenalo. Labo mama base bekhanda itulo lokuthi bemxoshe. Base bemxosha lo baba ngoba babethi uyanuka. Kuthiwa bamxosha athi bephumela ngaphandle wayesebona omunye umuzi wayesehambe yakuwo wafika kulo muzi wafika ngqongqoza wangena wathi ngisacela ningifihlise ikhanda. Kuthiwa base bembuza lo baba ukuthi uqhamukaphi. Kuthiwa athi ngiphuma kulowa muzi kaShembe okhala iy'gubhu ney'mbomo bengithunywe uShembe ukuthi ngobanika isibusiso kepha bafike bangixosha.
Kulo muzi bafike bamngenisa base bemnika igumbi lokulala. Wayeselala lo baba thathe bevuka ekseni esevalelisa wayesethi ngifike la Shambe ebusuku kade ngilele wathi lesibusisa bengisihambisa kulela bandla angifike ngishiyela ekhaya kusukela namhlanje kulo muzi kuzophela ukuhlupheka nezingane zakho mama sizowuthola umsebenzi obade engasebenzi. Thathe emephuma ngesango wayesezwa izwi lithi akajike eyobapha umthandazo. Wajala baba phindela kulo muzi wayesefika ethi usacela ukuthi beguqe bethandaze wayesecula wayesethi ngofa asenze sibe nenhliziyo ezinhle sikwazi ukuyiphatha kahle singamakhosazana ngoba thina sisibuko sezwe. Ngicela uShembe angigcine nami ngikwazi ukuthi ngimelane nezifundo zami Shembe Nkosi ngikwazi nami ukuphasa esikoleni nginganawo komhlaba ngikwazi ngisonguzele phakathi kwenkonzo noma ngizele esikoleni Nkosi buseni kuzulu. Kuqala kwenu uqabele sithula ebhukulani thempeli ngaphansi komshumelo umthetho wamkhokheli uMathonga. Ngizobonga isuku esiphiwe lona ngamakhosazane phambi kwesihlalo sesizulwini. Kwathi uManazaretha emzini wakaNgcobo kwakukhona umama wayehlala nenkosazane ubaba wayesewadlulisa mina. Kwathi njalo uManazaretha kumakuduma izulu umbani ushaye phezulu kwendlu. Wayisukumela lo mama lento ukuthi njalo makuduma izulu la ekhaya umbani ushaya phezulu kwendlu. Wasukuma uManazaretha wahamba inyanga wamkhohla uManazaretha unyaka wezulu. Wathi bayihamba inyanga lo mama wamkhohla unyaka wezulu wabuye wakhumbula ngelinye ilanga ukuthi ukhona unyaka wezulu yena yedwa ongakwazi ukumsisa kulento. Lo mama lona wayenenkosazane wayethe yena mayihamba enyangeni babemtshela inyanga ukuthi yena uma njalo uduma izulu akatshela inkosazane ivunule ihambe iyoma esangweni izulu lizoma lapha. Wathi laqhubeka izulu uManazaretha laduma njalo umbani ushaya phezulu kwendlu. Wazibuza lo mama ukuthi kwenzakalani ukuthi yena uma inkosazane yami ihambe uma sivunulile ihambe iyoma esangweni
ivunulile kodwa umbani usashaya phezulu. Wahlala phansi la umama lenkosazane wayibuza ukuthi usaphele yini. Yangabaza malaza bethi inkosazane uvuma iqiniso kodwa kwamele ukuthi uvuma iqiniso. Kwathi sekusukela lapho umama washaya amahloni ukuthi inkosazane yakhe igqoka imvunulo yamakhosazane kodwa iyazazi ukuthi ayisaphelele. Engabe wena nkosazane uhleli umbathini ansuka lapho ngaphansi usaphele yini. Wonke umuntu uyazazi ukuthi uhambaphi. Sacela uNkulunkulu akashemba ngikhumbule mina nomndeni wami. Ngikhumbule abazali bami. Nkosi ubusinisile. Sonke isono ngiyacela Nkosi uShamnyazi wezulu ukuthi ugcine umndeni wami. Shembe ngisele engakubonga ngakho. Shembe kade sikhulelwe umalume ekhaya egula kabi. Kodwa Shembe uma wayethe 14 wayesibikela uNomba 14 ukuthi umalume akasaphilile kahle sesibhedlela. Kwathi ngaleso sikhathi uma kade 14 wayengasaphathekile kahle wayese 14 kodwa nje inhliziyo yakhe ingasekho lapho. Shembe kwadlula insukwana wasumalume wayese right. Njengamanje akukho ngathi akaze kwenzekela lutho kuyena. Shembe ngiyacela ukuthi ungiphasise esikoleni. Ngiyacela nami ukuthi lesitifiketi uzosithola ngokuphela konyaka. Ngiyacela nami ukuthi ngikwazi ukusithola. Shembe ngiyacela ukuthi ungigcinele uma wami. Akhule kodwa engaguquki ngoba angilutho ngaphandle kwakhe. Shembe ngiyacela ukuthi ugcine osisi bami bonke bephase ngoba sonke sisafunda. Ngiyacela Shembe ukuthi lo sisi wami osesibhedlela asazi nasikwenzakalani lokho ahamba nje akaze azaphinda abuye. Ngiyacela Shembe ngiyazilozulu kube wena ongenelelayo lokho ahamba nge-19 September namanje akabuyi. Ngiyacela Shembe ngiyazilozulu ukuthi lo phambi kwenu ngisasishongo lo phambi kwenu aphelelwa wasibiya emakhilimba emehlesizwe eTempele ngaphansi komshumayeli uZulu nomkhokheli uMadludlamizi. Nami ngiyacela Shembe ngiyazilozulu ukuthi ngikwazi ukufunda ngiqede esikoleni ngenzele uma wami izinto ezinhle zodwa. Ngiyacela ukuthi makhosazane siyiphathe kahle singabaphoqi abazali bethu. Abazali bethu bathembe kukhulu kuthina. Ngiyacela ukuthi nani abayipheza ngiyacela niphathe kahle. uShembe uyibuka kuthina sizimba zakhe thina. Nkosi kusemzini.
vuthelani icilongo lomntwana uguqe phambi kwesihlalo sobukhosi umthiyane sibonga konke odabuke entabeni zakwaSokhulu ethempelini laseDumisane ngaphansi komshumayeli umthiyane umkhokheli uMasibiya ogwane kaMthiyane. Manazaretha ngicela ukuba uguqa wami phakathi kwale ndawo yasekuphakameni Shembe ungabe ukuzodunga abantwana bakho abayingcwele kepha kuba ukuthi kuzobahlanganisa bebe yibumbe lodwa kaSimende. Manazaretha ngizobonga izinto ezimbili nje uShembe asesenzele zona emzini kaNyomdlana la ngiphuma khona. Manazaretha mina uShembe ngiyazizwa wangibusisa ngobaba. Ubaba wami usebenza lapha eThwebeni eRichards Bay eTransnet. Manazaretha ubaba uthi mayebuya emsebenzini uyasixoxa baba lapha emsebenzini udriver imshini esuke ngelahle. Uthi ingane zami ngifuna ukubiza amakholo ezokhuleka la ekhaya. Baba kwenze njani? Unencwadi lapha eBhayibhelini ukuthi angiyazi kahle ethi uma ujabula hlabelela kodwa uma unosizi biza amakholo ezokukhulekisa. Ubaba Manazaretha wabuye washela izingane zami ngifuna ukubiza amakholwa ezosikhulu ngoba kulelizwe Manazaretha ngiphuma kulaka Sokhulu Manazaretha kubanjisweni. Manazaretha uma unosizi ubika kubaphathi balo uthi baba kunosizo oluthize ekhala mnyeke behlale bengaveli bezothi Shembe. Manazaretha ubaba wabuye washela wathi ingane zami emsebenzini bengidriver imshini lo nelahle. Mangithi ngiyahamba phambi kwami kune-transformer enkulu kagesi kunesigubhu nje sikagesi esikhulu. Mangithi ngiyahamba ingane zami ngithi ngiyahamba mangithi nje ngithi sele mhlawumbe kusele nje isikhathi esingaka ukuthi ufike kuleso sihlobo umshini uvele ungabisabreka kungabe kusasebenza siteli ngase lutho. Uthi ubaba esukuma ama-security eme ukuthi kwenzakalani. Uthi nobaba wayengasazi ukuthi kwenzakalani kodwa ngaleli gama esithembayo uShembe uNyazi Wezulu uthi wathi mayivula amehlo nawo umshini wamanseli ngegama loNyazi Wezulu. Manazaretha ngalokho ngiyabonga Shembe uyivezile kulo muzi engiphuma kuwo. Ngiphinde Shembe ngibonge Shembe umkhulu uyababazeka. Manazaretha ekhaya bekunobaba omncane ubabulakhi bakamthiyane. Ubaba ubethi omncane babe 23 ngizoyilanda nje indaba yakhe babe 23. Uthi maye 23 ubenokuvuka evukwe yinto emvukayo kube ngathi uyadlikiza. Uthi kwamvuka 23 lento eyimvuka yamvuka nama sithi nayo imoto yabuye ebusuku bamlethile awukwenze njani hayi uvukwe into ethile sasecama simbuyise ekhaya. Udlule izinsuku ezimbili ezintathu ehlale nabafowabo hayi bobhuti ngizwa ngathi la engalweni ngathintela bethi hayi asike siye kadokotela siye ku-X-ray siyochecka. Mayethi uyafika eceleni engene ku-X-ray bese yamchecka ingalo ihlukene bembukele edlule ingwelezane. Maye ingwelezane kufike usuku lapho lokuba theater Manazaretha efike bemhlinze efake lezi insimbi akayifakayo. Ngaleyo nyanga sasiJulayi sambe noNkonkosi uzongikhumbela ugogo wami uMasibiya akasakwazi ngisho ukwenzani. Ngabe size naye nje lapha kodwa kuyaphoqeleka ukuthi mufika nayo imoto uyifakela ngaphakathi ngoba akusekho umuntu angasakwazi ukuhamba. Nkosi uzongikhumbulele yena. Uthi Manazaretha masetheater efone egogo efone lakhi yebo mama kusebekwenzile yebo bangenzile hayi ephume theater ngakusasa ebuyele wodini. Uthi iyafona mama uyakhumbula ukuthi bengihlinzela engalweni kodwa ngithe ngivuka ekuseni ukhonkolo uqathekile uphansi
iy'nhlungu angisazi zengaleleni sezila kwindololwane. Hawu, into ezothiwani leyo. Hayi, ebuye ekhaya, hlale nje iy'nsuku esibhedlela bese yabuya. Ephinde ebhukhela olunye usuku lokuba ayo-check-a kadokotela. Ethi udokotela uzobhukhela udokotela useThekwini ngoba iy'ndololwane iy'ngalo zakhe ayisalingani. Enye iphezulu enye iphansi. Ufakile iy'nsimbi njalo lo muntu. Kubhukhe eManazaretha wayezohamba mangaphosa sazingomhla 27 mhla ka-26 kwabizwa amakhola eManazaretha. Ekhaya kaMthiyane ayizokhulela. Athi Shembe, umkhulu Shembe uyababazeka, akubiza Shembe angabana nhloni ngawe. Athi eManazaretha mayebiza ngakusasa ubaba wami umncane wayezohamba eThekwini la wayebhukhelwe khona. Uthi kufika usuku emhambise egolezane efika ethathwe ibhasi ezazumisa eThekwini lele iguli. Uthi mayifika udokotela ethi uya-check-a umcheck udokotela la ingalo zakhe bese engalingani khona thola ukuthi akanalutho ebuye ntambama. Ngegama lonyazi lwezulu nje eManazaretha. Shembe uyivezile lapha emzini wakithi la ngiphuma khona kwaNyondlane Shembe. Baba cela usikhumbule Shembe bangezulu lapha kaMthiyane kwakunemfuyo eManazaretha mangaphosisi inkomo yalahleka mhlawumbe ngo-2013 kuze kube namhlanje ayibonakala inkosi yomibusisi izindayo. Siyabonga ukufakaza uhle siphiweni yabayephezulu inkosi izibusisi. Sizobala inkonzo yesabata sekuseni ngesihlabelelo siyifuni. Siyacela uNkosazana uDumisani Mkhize wasejabulani asole inkosi